And prophet. So these apostles, they prioritize number one in doctrine. I guess it's doctrine. Say it one more time, doctrine. So they prioritize abantu nje immediately beqeda ukusindiswa, kuthiwa they devoted themselves to the apostles' doctrine, not sermons, but doctrine. Bebengathi besindiswa abantu bebenzela izinto ezingenamsebenzi ekubakhuliseni. So bebe-prioritize i-doctrine, ukuthi abantu babesindiswa banikezwe i-doctrine of the apostles. Ikhona, abathandekayo, ukuze ukholo lwabo lunganyakaziswa, ukuze i-spiritual growth sabo sisheshe, bangasontiswa. So they prioritize i-doctrine in such a way that ama-local churches e-first century ebenga-operate njengawethu. These local churches were not just ordinary local churches. These were training centers. These were centers of development. Apostles, they began immediately after Pentecost to establish in Jerusalem as a training center. Local church ayona indawo yokusontisa, ayona indawo yokushunyayezwa abantu, but people must be trained, must be equipped, yeah? Uthi uJesu mayenikeza i-Great Commission, "Go ye therefore and make disciples of all nations." Make disciples, not converts, make disciples. Bese ethi ke, "Teach them to observe." Ake sithi, teaching them to observe all that I've commanded you. Okusho ukuthi in the local church, ibhizinisi lethu elikhulu yilelo. We teach people to observe all that Jesus has commanded the apostles. Makuthiwa teaching them to observe, kusho ukuthi we don't teach to inform. Asifundiseli ukuthi bazi nje kuphela. Teaching them to observe kusho ukuthi you don't stop teaching ngaleyo topic noma ngaleyo subject up until they observe it, up until it becomes practical. Teaching them to observe, okusho ukuthi when we teach about ama-gift kamoya, kumele sifundise ngawo aze amanifeste, aze operate, because we teach intentional. Teaching them to observe all, not some, all that I have commanded you. Uma sifundisa ibandla nge-ministry of prayer, nge-ministry of intercession, we teach them up until uNkulunkulu araise prayer warriors. We teach up until uNkulunkulu araise prophetic intercessors. We teach up until ibandla lipossess umoya, the spirit of prayer, lithandaze, lithandaze ibandla, sekusho ukuthi bathandaza nje baphushwa imfundiso, abasathandazi out of passion engena information. Teaching them to observe. So ekulocal church kuyafundiswa. Siyamsana, bathandekayo? Kwenziwe njani? Kuyafundiswa kwi-local church, abantu baze bayiphile, ngoba i-aim yokufundisa ukuthi imfundiso must become impilo yabo abantu, must become life. Bayiphile lento, bayenze lento, ibe kubo lento. And imfundiso is one of the things that change, that transforms i-character yomuntu. Can't change behavior yomuntu ungazange umnikeze i-doctrine that affects his mind, because as a man think, so is he. So if ufuna ukuvakashela impilo yomuntu, isimilo somuntu. Ikhetha umuntu uvakashela ingqondo yakhe ngedoctrine. So they prioritize a doctrine. That is why they were not easily shaken by false doctrine. And it's part of the duties of the function of the fivefold ministry. Kuthiwa to equip the saints, verse 2, verse number 14, so that you may not be shaken by false doctrine, being taken away. So la efundiseni, we don't impress, we impact. Nake sithi we don't impress, we impact. We teach intentionally, deliberately. We change their mindset. Eh? So abantu besizwe bangena, bafika abantu la enkonzweni besindiswa, bafika benjalo, bengashintshile i-behavior, beshintshe emoyeni, because i-salvation brings regeneration in your spirit. So uyakwazi ukuzalwa kabusha, usindiswe, ube umntwana kaNkulunkulu, uthole igama lokuba indlalifa, kodwa uthole ukuthi i-behavior yakho ayihambisani nokwenzeka emoyeni wakho. So fanele ufika la uhlaliswe phansi, sizama uku-aligna ingqondo nokwenzeka emoyeni nge-teaching, ukuze ungabi umntwana emoyeni kodwa ube yizwe enkambweni, ungabi child of God in your spirit kodwa uthole ukuthi in your character you are weak. Lento ebisho ibandla laseKorinte, ibandla laseKorinte bekuyibandla ebeli nawo onke ama-gift kamoya, kodwa futhi leli bandla likhana, leli bandla liworldly, leli bandla linezono elizenzayo ezingenziwa nayihlabathi, ziphakathi kubantu beyilimi lezi zono, ziphakathi kubantu baprofethayo, benza izinto ezingenziwa nangabantu bangaphandle ezweni, zitholakala ebandleni. Uthi uPaul mayebalobela, angakhuluma kimi njengabantu bakamoya, ngizokhuluma kimi njengabantu benyama. Yes, Lord. Khonza ke ngokufunda iBhayibheli, nikeze manje sekushesha. Kuyashesha. Just read, my brother. First Corinthians chapter 3, verse number 1 to verse number 3. First book of Corinthians, verse 1. Dear brothers and sisters, when I was with you, I couldn't talk to you as I would to mature Christians. When I was with you, I couldn't talk to you as mature Christians. Noma nibe yini, maniprofetha, ninawo onke ama-gift, but you are not mature. So i-gift ayisho ukuthi ukhulile. Noma ungaprofetha, noma ungafasta all 21 days, that is not maturity. Maturity is not judged by the gift. Maturity is not judged by tongues. Maturity is not judged by praying long hours. You can pray 3 hours, but ube worldly, ube carnal. Ake sithi ngegama likaJesu. Jesus. So uthi ke mawufunda kwi-New King James, I'm interested in New King James. Uthi mawufunda kwi-New King James, I cannot speak to you. I cannot address you as people who are spiritual. King James. And I, brethren, could not speak to you as to spiritual people, but as to carnal. I cannot speak to you as spiritual. As spiritual people. But I will speak you as to carnal people. As babes in Christ, as infants, mandosika palakadosa, in Christ. Glory to God. Kuyamangaza ngoba kuchapter 1 uthi anisilelwe nasinye isipho sikamoya, ninazo zonke iy'pho zikamoya, kodwa you are babes in Christ. Ibandla athi kulo mahlangana likhonza kunjani pho manihlangana, ngoba ninayo into yokukhonza, ninawo ama-gifts. How is it then, man, when we meet together nidedelane, ninikezane ithuba, eh? This church was rich kuma-gifts kamoya but poor in character. Oh, Jesus. Poor in character. So ke uthi ke, "I will address you as babes." Ake sizwe ukuthi why it "I will address you as babes." What are the characteristics of being an infant in the spirit? I feed you with milk. So there are different doctrines in the scriptures. There is a milk doctrine, yeah? A milk doctrine, imfundiso bisi, eyabantu abasanda kusindiswa, abasanda kuzalwa, abafika enkosini. They need what we call a milk doctrine, njengey'ngane ey'sanda kuzalwa, langazelelani ubisi olungokukamoya. He is talking about elementary doctrines of Christ, iy'mfundiso bisi zikaKristu. I fed you with milk. Ubona engathi nalomisa msizi. Khuluma. I fed you with meat and not with solid food. Now there is a doctrine that is called a solid food. Solid food doctrine is for those who are matured. But a milk doctrine is for those who are babes in Christ. I could not feed you with a solid food. Mama gama, le nto yokuhlala wena emngeni emnganeni bambezela umoya engcwele. It delays impela kaThixo ngalo. Kunezinto eningeke nethenjelwe zona as long nisebunganeni. You must reach a point where uNkulunkulu azonethemba about kingdom matters ezidinga abantu abamatured in Christ, abakwazi ukuphatha amafa namagugu ekingdom, babe-trusted, njengoba esho nje uPaul uTimothy uthi into izwekile ungayiniki nombani, zinikeza abathembekileyo. Kunezinto enganikwa. So what are the signs of being a babe in Christ? Number one, ukuthi ingane enkosini need the milk doctrine. That is number one. Qhubeka mfana. For until now you were not able to receive it, and even now you are still not able, for you are still carnal. For where there are envy, strife, Number two, envy, strife, kunamagama kukhona ukumonelana. Ama-signs ey'ngane lawo. Ukumonelana. Khona ukumonelana. Kube ngathi uNkulunkulu uvusa lo unikeza igift. Uzwe nje ngathi awusamthandi. Isayini yobungane. Okusho ukuthi you don't understand the purpose of a gift. I-gift ayikusizi enikezwe yena. Ibekwe kuye for you. So uma uzonda umuntu one-gift, uzonda umuntu ophethe isikhaftini sakho. Njengabafowabo bakaJoseph bazonda uJosepha ephethe isikhaftini sabo, bathatha isikhaftini bamfaka emgodini. So ubungane ukuzonda umuntu ogcotshiwe, ngoba akagcotshelwe yena, ugcotshelwe. Kuthiwa. The manifestation of the Spirit is given to all of us for the profit of them all, for the common good. So i-gift mayiwena, it does not profit you, it profits others. So kumonelana-ke kuseyinganeni, envy, strife, divisions. Ibandla uma linama-divisions, okwazi ukuthi ibandla ley'ngane. Njalo. Njalo. Amen. Glory to Jesus. Ibandla lani? Engane. Oh. Singede baba. Singane noma ikhuluma ngelithi. Njalo. Amen. Sifike ukuthi ingathathwa ama-gift and ministries in as much as they are important, they have got a role to play. Nami njengokushumayela, uyakwazi ukushumayela ubile, ujuluke, kodwa uma ungumuntu ongazange inkosi ikusize kwi-character, ubila epulpiti, uswetha, uphinde usuke la uyoswetha phezu kwamabele omfazi Yo. womuntu. Bile kabili, ubile la, ubile la. Kuyini uba yi-powerful preacher? Because that is a ministry, that is a gift. That is why uJesu abafundi bakhe ubabizele kuye kuqala before abathume. Wenze njani uJesu? "Come, follow me, I will make you." Kazange abafike bedoba inhlanzi wasiyabathuma, no, ubabizele kuye ukuze abenze, athi, "Make them." Ababone ukuthi abantu sebefikile yini ezingeni la ngizobathemba khona. Ubenze waze wahamba engabathembi. Into eyenza ukuthi athi, "Hlalani emzini nize nembatha amandla," ubashiye oPeter emphilile. Uye emangcwabeni uJesu, uPeter emphilile. So it doesn't matter your tears were training, still they were not able to be trusted by Jesus. He said, "Hlalani emzini, nangihamba mina, wena go and tarry." Khona ezawehla, khona ezawehla, ezawuqeda ukugwala. Asithi ngegama likaJesu, ezawuqeda ukugwala. So akabathumi uNkulunkulu abantu bengafikanga kuye, bathole a divine encounter with him. Noma ezothi uMoses fanele ambize, am-attracte ngomlilo, asondele uMoses ebona isihlahla sivutha kodwa singapheli, athi, "Come closer to him." Akusetshenzwa ungamazi okusebenzelayo, okuzophika ugijima nge-gift nge-ministry akusho ukuthi yaziwa. Kuthiwa bawothi umhla uphela, "Asiprofethanga yini ngegama lakhe? Asikhiphanga yini?" Athi, "Abana ngizange nginazi." Ngoba lana ekubizweni nasekusebenzeni, we need to understand as young people ukuthi kunomehluko phakathi kwe-calling ne-commission or sending. Uyakwazi ukusebenza ngobizo ungathunywanga. Ukubizwa kusho ukuthunyiwe. Wathi uma ubizwa wahamba wayosebenza, awangayi kulokubizayo. So usebenza ungathunywanga. Wabizwa, wanqena ukusabela uye kulokubizayo. Wathi uma ubizwa wagijima wayosebenza, awangaya kulokubizayo ukuze akhule, akwenza prepare, ngoba there is a calling, there is a preparation and there is a sending. So abantu abaningi bathatha i-calling, bajump i-preparation, bagijima bayosebenza bengazange baprepare. Now i-preparation is where also you get a clear mandate ukuthi ngibizelweni. Nalapha nje ngiphethe mandate, angicompete. I'm clear. Uthi uNkulunkulu unginikeze ukuthi angenze. I-local church is there to prepare. Noma esindisa uPaul esewuSaul, as we have read yesterday. Kwimibuzo okuthiwa ayibuzile, "Who are you, Lord?" That question was answered. But umbuzo uthi, "What do you want me to do for you, Lord?" To rise up and go to the city you will be told. Assignment yakho izawuqhama as u prepare your ebandleni.